Ngiyanibingelela nonke balandeli, ngiphinde ngibonge futhi uNkulunkulu esanigcinile nakwazi ukubuya nazobuka lamavidiyo. Ngithi nje uNkulunkulu abe nani nikhanyisele kona konke enikufisayo ukuphumelele. Namhlanje nginiphathele induku ezosiza kakhulu laba abanezimoto. Ngabe imoto yakho kade wayithenga noma imoto yakho usanda kuyithenga, le nduku izokusiza kakhulu yanamhlanje. Ayinazo iy'nduku ey'ningi kakhulu, ungakwazi nje ukuthi uyihlanganise ukwazi ukuthi uphephise imoto yakho ukuthi ingantshontshwa amasela, bangayintshontshi. Nofikayo uthi uzoyintshontsha uzozwe eshawa uvalo, ayishiye agcine engayintshontshanga. Angagcina ngokulokhu erawunda kuyona okanye noma elokhu edilaya, ayidilaya kodwa angeke aze ayithathe. Mayinala madoda lawa engizowakhipha manje. Lo muthi-ke lona-ke udinga ukuthi uwuqikelele kakhulu ngoba awuthandi ukuthi wenzele umkhuba emotini, phecelezi ucansi emotini uma usufake la madoda lawa kule moto. Noma kuthiwa imoto ayihambi wena, konomunye ohamba ngayo, uma ngabe eke wenza ucansi kuzobe kuwukuthi useyawuthunaza okanye lo muthi usezowulimaza ukuthi-ke ungabusenzi umsebenzi wawo ngendlela ekufanele ngabe wenza ngawo umsebenzi. Uyahlonishwa kakhulu-ke ukuthi ucansi lingenziwe la phakathi. Iloko nje kusuke kufanele lihlonishwe kakhulu, ucansi nje ukuthi lingenzelwa kuleyo moto leyo uma isuke isifakwe la madoda lawa ukuthi ayigade. Lo muthi-ke lona-ke ngizoqala nje ngamakhubalo ozowadinga ukuthi uhlanganise lo muthi. Uzofuna-ke umuthi ekuthiwa ugina, ufune uvendle, ufune undiyaza, ufune iphamba, ufike uvuka. Ngingitholele ovuka bonke, bese ungitholela indabulalival, bese ungitholela umabopha. Yilo makhubalo-ke engiwafunayo. Bese-ke ungitholela-ke isandla semfene, ngifuna-ke sangaka left. Bese-ke ungitholela-ke isandla sesambane, akukhethelekile ukuthi esangakuphi. Bese-ke ungitholela ithambo likabantindane, phinde futhi uhambe uyongifunela ithambo lomgovu. Bese ungitholela-ke amafutha, ngifuna emambe emnyama amafutha. Bese uthola futhi namafutha ebhubesi. Ngifuna into ozoyenza-ke ugaye la makhubalo lawo, uwagaye usugaya nalamathambo lawo. Gaye-ke ugaye kucosiseke kahle. Bese-ke uthatha-ke ibhodlela leli lesiqabo okanye ibhodlela leli abathi elesiphondo ngokwesiXhosa. Lelo bhodlela leli uzothatha-ke ufake la makhubalo phakathi. Ngithi amakhubalo lawa usuwagayile namathambo lawa kanye nesandla lesi wahlanganisa. Usuyathatha-ke manje ufake ebhodleleni bese ufaka namafutha lawo, imambe emnyama nebhubesi kulona leli bhodlela lesiqabo. Bese-ke into ozoyenza lapho ngifuna ukuthi ukhulume nalo muthi usho ukuthi-ke njengoba ngikufaka la, ngifuna ukuthi ugadele moto leli, nigadele moto madoda, le moto angifuni ukuthi intshontshwe. Ngifuna ukuthi ozothi uyazama ukuyintshontsha ahluleke, angakwazi ukuyithatha, agcine engakwazanga nokusondela eduze kwayo. Into ozoyenza ngifuna ukuthi-ke kuleli bhodlela ukwalivala, ngithi leli bhodlela usuyifakile zonke lezi zinto kodwa ukwalivala. Uzothola iy'naliti ey'mbili, ngifuna enye inaliti uyithathe uyifake ebhodleleni ibheke phansi. Uma ngithi ibheke phansi ngiqonda ukuthi lokhu okucijile kubheke phansi. Bese kuwukuthi-ke lenye lokhu okucijile kuzobheka phezulu, futhi izohlala phansi ngesidunu okanye ngezinqa phansi. Lokhu okucijile kubheke phezulu, ukuthi ziphambene lezi naliti zombili. Into ozobe usuyayenza-ke lapho uzobe usuyalivala le bhodlela. Le bhodlela uma usulivalile-ke sekungaba kuwena-ke, usungathatha into eyindwangu noma ebovu ulithungele ngayo bese uyalilengisa. Alinankinga-ke, noma ungalilengisa lizofihleka khona noma ungalilengisa le kuzoba sobala khona, alinankinga. Ibhodlela lizokwenza umsebenzi walo, ulitshele wona, uphinde ulitshele futhi noma usulilengisa usho ukuthi le moto ufuna ingantshontshwa. Njengoba ubabeka la ubekela ukuthi le moto ingantshontshwa umuntu.
ulilengise kanjalo ibhodlela lapho uzolilengisa khona, noma uthole unodoli, uthathe unodoli uvule ulifake phakathi ibhodlela bese uyawuthunga unodoli bese uyawubeka kunodoli lapho lo uthanda khona ukubeka khona. Kodwa-ke usuyamtshela-ke lo muntu odrayiva le moto uma ukuthi ayihambi wena ukuthi-ke akayihloniphe le moto, noma ungamchazela ukuthi kunezinto oyifakile kule moto ey'dinga ukuthi zihlonishwe, noma ungazochaza kakhulu kodwa nje ngomtshela ukuthi le moto akayihloniphe, ngoba mhlawumbe uma uzothi akayihloniphe kuphela uzothi hhayi uzobe vele mhlambe ayitshela ukuthi nje uyasho nje uyazisholo nje, umtshele ukuthi kunezinto engiyifakile la kule moto ngidinga ukuthi uyihloniphe. Ngiyabonga kakhulu nokuthi niphinde nayingxenye. uNkulunkulu anibusise aniphe amandla. Nami angakabi nazo iy'moto uthathele umuthi ubhale phansi, ngoba ngelinye ilanga kuyofika isikhathi uyithenge imoto, awuthandi ukuthi uyithengile imoto yakho uyithengele amasela ayithathe, kodwa-ke uzodinga ukuthi imoto yakho uyiqinise ukuthi bangayithathi amasela, ayisaba abe novalo, noma ethi ayibuka asondela kuyona azama ukuthi konke ayicabanga afikelwe uvalo kube ngathi nawe la eduze uyawabuka, kanti sekwenza namadoda lawa owafakile kuyona phakathi. Hhayi, uNkulunkulu anibusise aniphe amandla niphumelele kona konke enikufisayo. Ngiyazi kuningi enikufisayo kulo nyaka, sesiphakathi nawo okuhle kodwa, amen.